Abantu abasontayo bayinkinga. Bayinkinga abantu abasontayo ngokuthi ba-judgmental. Bayehlulelana, banesahlukaniso futhi. Wena you are not one of us. Wena you belong there. Bayibona futhi bayengcono kunabantu abangasonti. Baphinde babe inkinga kubona bebodwa besonta. So wena ke uspiritual, angifuni ugcine nawe ufana nabo. Kodwa ube uthi wena uhlukile. Ngoba kwakona vele ukuthi wena uspiritual, kwakona lokhu kuyisahlukaniso vele, kwakona uchemile, kanti wena you are everything. Yabo. Mu spiritual you embrace duality, black and white need each other. Yabo. So I want us to put this into perspective now. Ukuze uzongena ezicathulweni zomzali owakufaka esontweni. Uzophinda ube ne-compassion kodwa ne-understanding, yabo, ngendaba ye-religion. Vela isayakhi sense manje because now we have grown up spiritually and what's not. But awufake ezicathulweni zomzali wakho owakufaka esontweni. Naye wefakiwe esontweni kwathiwa iyona indlela le. Angizukungena ngokuthi namhlanje ubingelelwe changes akhasha akhuleke ngoba sekulethi sengiyalala manje. Wayefakiwe nayo kwathiwa nansi indawo ozokwazi ukuthi ube protected kuyona. Uma umzali nje wena ungeyifake yini ingane yakho endaweni ezokhuseleka kuyona ibe protected? Ungeyifake yini? I-answer ithi uma uwumzali oqotho ungayifaka ingane yakho ukuze ibe protected ngoba wakhuliswa na utsheli ukuthi le ndawo iyona ndawo esiprotectayo. Vele initially amasonto eqalwa noma amasonto edevelopwa vele kwakuyilento yokuthi vele le ndawo indawo yokuthi sikhusele le indawo le ene divinity, indawo le yonke lokuchazwayo ngayo, yabo. Bakhona ke futhi nabantu angabe baba udlambedlu kodwa ngenxa ukuthi ke bakhula ngenkonzo amatoma abanjwe kubona bakwazi bakhule baba abantu. Wawungeyifake nona ingane yakho endaweni enjalo ukuthi ikhuseleke ingekho enye indawo oyaziyo ukuthi ingakhusela umntana wakho. Ingekho enye otshelwe yona oyaziyo. Phela abazali bethu abazange beze belithole ithuba ngoba abakhulanga ngalesi sikhathi lesi sikhula ngaso thina, and izinto zazingakabi ngalendlela. Njengamanje kunenye frequency ehambayo and le frequency is strong manje, yabo. Le spiritual awakening, yabo, iya ngokuya iba strong time to time, but by then kwakungekho njalo. So okusho ukuthi babengakinakho lokho kumbuleleke sesinakho thina. So ayingekho into angakufaka kuyona ukuthi uyakukhusela spiritual ukuthi uvikeleke, ngoba ukube wekiyeke engakufaka enkonzweni ukuthi khonza, ngoba phela inhloso ukuthi uvikeleke nawe uthole that divine protection. Mengakufaka ethi khonza la, lo mzali wezobe engakufaka esontweni wezobe engakufisela okuhle, wezobe engakuthandi vele mengakufaka esontweni ukuthi khonza la uvikeleke. Awuyifake ezicathulweni zakhe ke njengomzali ingekho enye into ayeyazi ukuthi uzovikeleka kuyona, yabo. Cabanga njengoba wena uswazi lezinto ozaziyo ngespirituality ezichazwayo la ko TikTok imina kanye nabanye. Uma ngabe ubona umunye umuntu osenkingeni ethile bese uthi wena mina ngase zo changes akhasha ngenkulumo zakhe, mfethu ayikho mina into engakusiza ngayo njengoba ulimele kanje emoyeni wakho nasemqondweni wakho, awulalele uchanges akhasha, yabo. Lo muntu lo umfisela okuhle, iyona into oyaziyo leyo ukuthi ngamsiza nje manje, angithi, ngoba akukho okunye wena ocabanga ukuthi kungamsiza, yabo. Because you cannot think beyond your level of consciousness because you know nothing by now except what you already know. You know nothing, awuyazi into ongayazi. Manje mawukuthi wena wazi ukuthi khona changes, khona incwadi ukuthi khona all these things that you know already, those are the things that you can tell somebody ukuthi go and find yourself these things
go immerse yourself into these things uzosizakala la. Angithi at some point uma uphinde wazi okunye mhlawumbe 2 years from now umdala kumbulele kwezinye izinto ezimore advanced than lezo zaziyo, indaba zo changes, indaba zezincwadi ezukuthi, indaba zosibanibani, whatever lokho kwaziyo manje akuvulele elinye page ubone ukuthi ya manje lokho bukwazi kuyasala nalokho kusho ukuthi o-advisor ngakho omunye sekukhona okunye ok-advance manje usunga-advisor ngakho omunye umuntu. Ngisho ukuthi su-evolvile manje usu-elevatile manje from elinye level waya kwenye level. Angithi so nakhona laphayana esontweni singaze size sifane nabo, sifane nabo ukuthi sekuthi manje nje ayakhi sense kakhulu lento, asazi nanokuthi sasingeneleni, why sasingaboni ukuthi sibanjwe ngengqondo lana. Kwaku right ngalesa sikhathi sasekugona, kwaku right. It was a way of protection sifakwe abazali, yayingeke enye into ababeyazi eyayingasiprotect. Wawungazi ukuthi khona okunye okunje lokho usukwazi manje, wawungazi naye futhi wengazi futhi namanje mhlawumbe futhi akazi futhi noma eyazi ignorant ngalokho ngobani usemdala yena ukuthi engashintsha zonke lezi zinto azaziyo njengamanje. Yabo? So bakhona abantu abasizakele lapha. Indaba ngibringa up lento, ngibringela up ukuthi ungagcini usuba ne very negative vibration ngendaba yesonto. Ayikho into omele ucheme nayo, yonke into ekhona iyadingana, yonke into ekhona iyadingana. Lali ngeke lize libe khona lingadingeki ngaleso sikhathi. Ukuthi manje isikhathi salo sesiphelile. Lali ngeke lize formulate, ayikho into efinyelela la ka physical world ingafinyeleli for a reason. Yes. Ungaze ubone abantu abasontayo noma ubone isonto bese uba naleya ngqondo leya abanayo abantu abasontayo mabebona umuntu ongasonti. Uzobe naleya ngqondo leya ababa nayo mabebona umuntu ongasonti. Bazi basibiza ngokuthi sabezwe thina, basibiza ngokuthi soshe esihogweni, babe nayo yonke lento. Ungabi naleyo ngqondo abanayo bona. Embrace i-duality, embrace ukuthi konke kuyadingana. Lali right by then isonto, futhi li right kulo ongakafinyeleli kulokho wena osekukona manje. Yonke into iyadinga. Khona umuntu ozokutshela ukuthi mina ngangigula ngekhanda ngasizakala esontweni elukuthi, ngangukuthi ngasiza entweni oku, yonke into iyadingana. Umzali wakho yayingekho indawo ayingakuprotecta kuyona. Namanje shola umzali wakho uyasonta vele, uhamba isonto, uyakholela kulo. Ungambukisi kokwesilima vele futhi, ungambukisi kokwesidididi. It's fine. Uhambo lwakhe nawe nohambo lwakho. Ungabashintsha abantu ngenkani. Uyayena uNkulunkulu wabo. Umdali lo generator, the operator and the destroyer, usparka something kubone lapha esontweni one by one bayiphumele bona babone ilight. Isonto abanye abantu libakhile, yabo, libakhile bebengaba worse, yabo. Phela ukuthi uma ufila ukuthi wena there is something more to life than this thing of church. There's something more. That is when, yabo nje mina mase ngihlala phansi ngijula ngabe ngiyanyaza esontweni khona engakuthola, ngakwazi ukuthi ngimoldeke ngendlela engamoldeka ngayo to the certain extent do, yabo. Ngisho ukuthi umsebenzi ubusebenza ungawufuni, ungaphumi uweyisile udelelile lapho ngoba unyawo linampumulo. Ngiqonda ukutshela ukuthi ke ungabe usofusegisa kakhulu lapha ya. Ungabe usofusegisa kakhulu, shiya ngokuthula. Bonga ngoba khona ukutholile, phela ukuthi kula akukho la njengamanje so advanced wena.
singabi nale ngqondo abanayo bona phela nje siyazi thina lokho esikwaziyo ngale